Nge-attitude uyibuke wena, mawubona lento ayenzayo, sewakhula, sewasizakala ngomusa kuyo, kunokuthi umedelele, umbukele phansi, uyehla, ubonga umusa, uthi, "Oh, ngake ngaba nje." Uzobona insindiso yakho, it will have peace once you understand ukuthi i-character yomuntu iyisibuko, iyithuba lokuthi zibuka ukuthi wena ukuphi makunje. So wena uma umuntu ekuthatha nge-attitude, cinga amazwi, ufuna ukuphendula, kube ukusindiswa kwani, bazalwane? So ke kuchaza ukuthi ke singabokukholwa uJesu azabuye. Ya, uJesu asifice sinjani? Sikholwa. Imisebenzi asiyitholi, kodwa ke hayi, khuluma nami, bazalwane. Imoto ziyafa, kodwa ya, isimali ye school fees eyingane, kodwa ke ya, sesilale ngama fruit, hayi ngoba nakusi rich, ya, iwona esiwa affordile, kodwa ke mawuphuma la uyothosa iqanda nepapa, kodwa ke hayi, khuluma nami, bazalwane. Bakwalile, bakudampile, uthi uzama umshado, kodwa ke uThixo umkhonza ne-heartbreak. Ya, uthi ubuyele emsebenzini sekuneyinkinga, kodwa ke ya, uza ukuthi i-topic e-office ngegama lakho, kodwa ke isho ukuthi, "I keep my faith." Ayisho, tshela makhelwane, "Keep your faith, keep your faith no matter what." Keep, mtshele, "No matter what, keep your faith. Noma sekunjani, gcina ukukholwa kwakho." Yeah, nikhona? So ke ezikhathini eziguquguqukayo nezishintshayo nezimo engahlelelwe, your faith will keep you. Kholwa kwakho kuzokugcina. Niyazi, bazantu, ukukholwa, it's a greatest miracle above ukubuka umuntu esukuma ku wheelchair. Ukukholwa is a greatest miracle above ukubona umuntu evuka kwabafile. Ama signs and wonders, they are miracles, but ayikho miracle enkulu njenge miracle yani, bazalwane? Yokukholwa. Izwe uJesu uthini? Uthi, yazi mani, nokukholwa noma kungakuncane kube ngangembewu yesinaphi, yabo, noma ngakuncane, as long ukhona, uyothi mawutshela lentaba ukuthi, "Wena ntaba, phonse kolwandle," uthi uJesu kuzoba njalo, yabona? Yeah, so ukukholwa is a greatest miracle. Why ngithi it's a greatest miracle? Ngoba ukukholwa is the only thing that gives you access to operate like your Father in heaven. Ukuthi ngeke ungikholwe uma ngikutshela ukuthi even God used faith mayithi, "Let there be light." He spoke by faith. Mayethi inkanyeza aziqhamuke, he spoke by faith. Awuzwanga iBhayibheli malithi yena okhuluma izinto ezingekho kube ngathi? UNkulunkulu akakwenzisa into angayenzi, bazalwane. Angazi kumele nimbambe kanjani uThixo nimkhonza. UThixo akayidemand kuwe into angayenzi. So ngoba ethi live by faith, ingoba naye whatever he does, as much as he has power, but there is a level of faith that he exercises. So ke if faith is the only thing ekunika iopportunity ukuthi yenza njengobaba wakhe ezulwini, ifaith. Hallelujah. So ke kuthiwa ke kepha thina asisiba bokuhlehlela ekubhujisweni. Oh, usuyabona ukuthi when you step out of faith, uhlehlela kuphi? Yeah, that is why umbhalo wamaHebheru athi, if you despise i-sacrifice kaJesu, awusekho omunye umhlatshelo. So ke mawugejela umhlatshelo lo, the ultimate sacrifice okumele uyi-access by faith, uma ke wageja yona, sekuphelile. The only thing that is left for you is to perish. So ke if mazothi iBhayibheli, kepha thina asisibo abokuhlehlele ekubhujisweni. In other words, whenever umuntu step out of faith Ungenela kuphi? Ekubhujisweni. You can't step out of faith and step into life, because life comes from God, and lempilo siyiphila, siyithola, siyicosha ngokukholwa. So ke uma uzothi step out of faith, there is not another life, there is only destruction. Ukuthi uSathane, ngiyaphinda futhi ngasho last week and last off, ukuthi uSathane uyakwazi ukulihlobisa ijele lakhe. USathane uyakwazi ukulihlobisa ijele lakhe. So ke thina siba bokuhlehlela ekubhujisweni, bazalwane, kodwa singabokukholwa, ey, kuze kube ukusindiswa kwemphefumulo yethu. Oh, Moya oNgcwele, ake sibuke ke few people, mhlambe sothatha abathathu abantu esibabonile eBhayibhelini befikelwa ama uncertainties and changing times, but they kept their faith, bakugcina ukukholwa kwabo. Ngicela ungipha incwadi, ake sibuke uAbraham oqala. Ngicela ungipha uRomans chapter 4, soqala ku verse 18. Romans chapter 4, soqala ku verse 18. Oh yes. Hallelujah. Ngiyacela Khathide mfowethu, ngiyazi mfethu, kodwa sacela ungisiza kancane la kuthi ukuthi nginqena ukumemeza la ngoba ziningi izinkinga ezikulomphimbo. Sibuka uAbraham, Romans chapter 4, yeah, asiqale ku verse 18. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba, ukuze abe nguyise wezizwe eziningi, njengalokho okwashiwo ukuthi yoba njalo, awunakho, kuyoba njalo inzalo yakho. Now la sizokhumbula, mawumfundi weBhayibheli, uAbraham oke wabhekana nempi yokuthi ekhaya kwakhe bebengenaso isithelo sesibeletho. They struggled with the fruit of the womb, uAbram noSarai. Hallelujah. So lithi iBhayibheli ngelinye ilanga, hey my God, uAbraham waxoxa noThixo, wathi ungibusisile ngemfuyo, wangibusisa ngomhlaba nakho konke, kodwa bheka anginandlalifa. Usho ukuthi yonke lengcebo ongibusise ngayo izothathwa yingceku nezincekukazi na? Hey, uAbraham, bazalwane, angazi, but can we pray for wisdom ukuthi masicela kuNkulunkulu sicela izinto that are in line with his heart? Angazi sizokwenza kanjani lo we uma sicela sikwazi ukucela prophetically, where we are provoking the heart of God. Yabona uAbraham uma ecela umntwana kuNkulunkulu, uyamuzwa uthini? Uthi buka, I'm going childless with all this wealth. Kwaprovokeka iplan kaNkulunkulu ngoJesu ukuthi nami nginendlalifa, enjengendlalifa ngihlelile ukuthi umbuso usazoba semahlombe ayo. So Abraham wacela exactly in line with what God is doing, with a long time plan of God. Nikhona bazalwane? So ke ucela indlalifa ke uAbraham, uNkulunkulu asemfaka kuyi test, because every time you ask, tests will come, and ama test mayefika afikela to build you up. uNkulunkulu usuke nga exercise nje just ubumnandi bokuthi uThixo. No, God is too busy for that. But usuke while you are asking, ucela, uNkulunkulu akafuni just ukukunika, ufuna ukuthi whatever he gives you ukureceive sewune deep understanding. And yonke, oh bazalwane, and yonke into uNkulunkulu azokwenzela yona nahlela ukukwenzela yona, ngeke akwenzele ngoba ucelile, ngeke akwenzele ngoba uyakhona, uzokwenzela ngoba it is in line with the destiny. Ungacela umuzi manje, kanti ngokwe fulfillment of idestiny umuzi kumele ube nawo ngo2029. uNkulunkulu akakuniki ngoba ucelile, ukunika ngoba isikhathi sesi-aligna ngokwe-planning yokufulfill idestiny, yabo. Awushadi ngoba sekuthanda wena, awuthola abantwana ngoba sekuthanda wena. Noma ungadla u-Ultramel, ama-beetroot, udleni, makungabi isikhathi ngeke leyo ngane ifike. Because what, ngiyaphinda futhi, yonke into uNkulunkulu azokunika yona, noma ungaphaphatha kanjani, mayengakunika kusho ukuthi ukunqabele. It has to do with it, isho ukuthi timeline. That's why I always teach ukuthi if faith always goes with the timing. Ifaith akubona kuba namafurufuru nje, ucela ama helicopter nama mansion. Hey, it has to do with the timeline, ukuze makufika kungabi ne disorder. Yonke into ethi uma ifika ibe ne disorder, mele wazi ukuthi ifostiwe. That's why God had to hold Abraham. He had to hold him. There was a timeline involved. Into yokuqala nje, uNkulunkulu wayekhipha lento yokukhonza ithixo kuAbraham. Phela singakhohlwa ukuthi uAbraham ukhulele ekhaya lethixo. Ubeyiphakela. Eh? So uNkulunkulu had to deal with that because Abraham was ukuthi eyithixweni ufike usho wenza ukuthi bese ke sibona sekunoshintsho. Wathi uNkulunkulu, "I'm not like that." Two, uNkulunkulu wayefuna ukumprovela uAbraham ukuthi imina engikwazi ukuvusa abantu abafile. Ingakho iBhayibheli malithinta uAbraham encwadini yamaHebheru lifike lithi uyena ovusa abanjani aba mayethi uvusa abafile. Wayechaza ukuthi uAbraham noSara, when it comes to ngokwebios ukuthi bathola umntwana, every system was dead, but God being God, he spoke life to the system, waphuma uIsaac. Hallelujah. Now uAbraham, he waited, bazalwane. Mawuzoyifunda ke from kuGenesis, uzothola ukuthi there were activities ade kumele awenze in between ukulinda isethembiso. Yisho ukuthi they are activities. Konke engiyithanda ihlalishiwe abantu ukuthi what do waiters do? Enzani ama waiters, bazalwane? They serve. So while you are still waiting for the fulfillment, what do you do? The time you are serving, what are you doing? You are working hand in hand with God, ukuze ube ufakazi kwakho konke ukuthi kwasuka la ngawabona amandla akhe, la ngase ngihlulekile, but ngambona ngomusa wakhe ngikhipha lana ke, ngase ngistranded la, ngenza ukungathembeki. uAbraham unawo lama trace ukuthi ngiyakwazi ukubona uSara engathola umntwana, azangisho unkosikazi ukuthi asambe ngiyongena kuphi esiqila. Yonke into uNkulunkulu ufuna ube ingxenye yayo, you to witness your own failures, so that uma isithembiso sesigcwaliseka ungeza ukuthi ngibona nje ngasebenza kanzima ka ngeke uzowasho lawo manga. Uyo wena oyobusho ukuthi according to me nangendlela izinto ezenzeke ngayo, I did not deserve this. So usuyakwazi ukuthi unike uNkulunkulu udumo kukho konke. Now ke la kukhotha isizini where izinto bezomile empilweni kaAbraham. NoNkulunkulu eseyichithile lesigqilakazi wathi akusiyo. Yeah, wathi akusiyo le. Le akusiyo. Wayesethi but ngoba nguNkulunkulu naye uIshmayeli ngizombusisa. But akusuye lo owe faith ne timeline. Kusuye lo we destiny lo. So kuthiwa ke okwathi kungekho themba uAbraham wenze njani? Wakholwa ngani bazalwane? Mina ke angithandi ukufundisa iBhayibheli ngathi ngijahe ukuyohola. Yabona? Ma No offense ne, ithandwa zami no offense. Uyakubona izingane zami zephezali zange 15. Okhathide. Osuke sebethi inale ingane ibangumsi namhlanje ayifuni ukufunda le ngane. Ekanti sejaha ukuthi ashaye imoto aphume ngoba kunento elapha ebhange. So ke kuthiwa ke wathi kungekho themba uAbraham wenze njani? Why lingasho ukuthi wakholwa ngizwi likaThixo? Awu ya, Thixo uzosisiza kodwa. Ziyafika ikhathi la khona ukukholwa kwakho kungasancikile kuphela ezwini ngoba kwesinye isikhathi ingqondo yakho yo ka sinful nature isuke isilibuka livinde kwalona izwi le. Sekumele ukholwe kwi level yani ye hope. Lase uthi angazi noma uzokwenza kodwa nje I have hope. uAbraham la wayesefike to his lowest point. If faith can operate through hope, not only through the word. Nangizwa bazalwane? Angisho ukuthi not by but not only through the word. But if faith can operate kwi level yani yethemba. Uma sikhuluma ngokukholwa okuoperate kwi level yethemba, sikhuluma ngokuthi impilo isikushaye to a point where ngisho ureciter u-Our Father who thou art in heaven akasashoki. But kube khona into ethi sekunjalo he is God. So uAbraham wayesefike kuleso stage ukuze abe nguyise wezizwe eziningi njengalokhu okwashiwo ukuthi iyoba njalo nenzalo. Let's go, let us continue verse number 19. uAbraham ufikelwe uncertainty bazalwane, yikhathi engahlelelwe neziguquguqukayo. Ngiyaphinda futhi, ezikhathini ezingahlelelwa ama uncertainties and changing times, you can only go through by what bazalwane? By faith. Keep your faith. Izwa kuthiwani? Kuthiwe ngabanga buthakathaka ekukholweni. Yabo? Ngiyaphinda futhi. Makuthiwa engabanga kuthakathaka ekukholweni akushiwo ukuthi he kept i-faith like nobody's business. He did get discouraged. But makuthiwa azange abe buthaka ekukholweni ngisho izwi likaNkuluNkulu uthe uzokwenza ukuthi sengathi liyaxega kuye, but he went low to a point of having hope ukuthi noma izwi ke selingasinda ukuthi uzokwenza kodwa nginethemba. Awusho ukuthi nginethemba. That is why mawufunda u1 Corinthians 13, I believe it's verse 13, lithi there are three things that will remain. I'm not sure about the verse, but it's there. 1 Corinthians chapter 13. Lithi the it is what? Faith, hope and love. Aha. Bese kuthiwa kulezi zinto eziwu3 eziyosala sekuphele konke, the greatest is love. But uyabona ukuthi hope ikhona lapha. Aha. Sesiyabona ukuthi oh uNkulunkulu akayena kuphela uNkulunkulu wothando, akayena kuphela uNkulunkulu wokukholwa, kodwa futhi unguNkulunkulu wethemba. Makuthiwa umuntu unethemba kumele wazi ukuthi lowo muntu unesipho sikaThixo kuye, because hope comes from God. Ithemba livela kuThixo. Yabo nje manje oba uJesu ebetheliwe, ngizonitshela nje mina nginifihlela. uJesu ubethelwe njengamanje bazalwana, angithi it's been how many years? 2026 years uJesu Abethelwa. But uNkulunkulu uoperate ngethemba mase kuze kuthena abantu basindiswe. He has a hope. Yingakho as mighty and powerful as he is, amandla akhe awamvumeli ukuthi asimanipulate ukuze sisindiswe. He can only hope. Siqhubeke. Hayi ngeke hlehla mntana ekhehla hlehla khehla. Hlehla fanusi engabanga buthakathaka ekukolweni wa okay ebona umzimba wakhe obusunjani. Aha into ebengisho eneminyaka engaba ngeyikhulu, so he was 99. Lesizalo sikankosikazi uSara sesinjani? That's why kuthiwa against all hope he hoped. Aya wathemba. Webazalwane methemba uThixo. Ya methembe. Iba nethemba kuNkulunkulu. Oh iba nethemba. Lo yababa uyakhona. Ungavumeli frustration nepanic edalwa ipresent circumstance ikwenzise otherwise. Yeah. Iba nethemba kuThixo. In the midst of failures, disappointments, iba nani? Iba nethemba. Cela ungipha nge-NIV. Oh Jesus, yes. Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was good as. Usuyabona ukuthi faith ayi replace reality. Ifaith ayisho ukuthi mawungenamali awunayo. Ifaith iqale ithi asiyiface reality ukuthi ayikho. Ungashayi ngathi ikhona ngoba uzosigulela lapha. Ayikho. Yabo? Ifaith doesn't deny ukuthi umzimba uyagula. Yabo? But ifaith ithi face the fact ukuthi you are sick, but beyond the fact there is a truth. And iqiniso lithi this situation amandla kaNkuluNkulu can change it. This situation amandla kaNkuluNkulu can do better. Then your faith is provoked after ukuthi oh ngale kwesimo uNkulunkulu can do beyond what I'm seeing. Then ke if faith is activated, oh I have faith in God. That's why kunendoda eyakhala ingane yayo yayigula noma ibanjwa amadimoni. Mayikhala indoda yathi Lord I believe, bese iphinde ithi help my unbelief. There was something there when it comes to confronting a situation yayinga align kahle. So wathi lo baba ngeke ngizenze umuntu engathi ngiyezwa ngingezwa. Ngiyakholwa impela okusho kodwa my belief is still weak. Help my belief, my help my belief so that nami ngizobuka lento ongibukela yona. Ifaith isho njalo. Ithi inkosi ngibukise lento ongibukela yona. Ngilalelise lento ongizwela yona. Ngibonise lento ongibonela yona. Since he was about 100 years old, and that Sarah's womb was also dead. Nesibeletho sika Sarah bakithi umagogo koti koti bese kuphele konke. Ayi asiqhubeke ke verse 20. Yet yizwa kuthiwani, he did not waver through unbelief when it comes to the promise. Azange yabo kunabazana abanjalo uma isimo singathi siba intense uyaqala athi ubaba wewasho uDlamini uzongithandaza kodwa baba uyagquzana iwasho ethi yabo every time isimo siba intense udlala ugqa udlala ugqa kodwa ngizoya edome kodwa uDlamini uthanda ukushumayela sineyinkinga ayi Ngizoya kulo baba bese ngiyabuya ngiyaphenduka. Ngithi abazalwane ke labo. Ngizoya kulo baba bese ngibuya. Ehe abazalwane ke labo. But uAbraham kuthiwa kenza kanjani bazalwane? Lento ukuthi he did not waver ichaza ukuthi he stood still. He stood and believed. When it comes to the promise of God. Bese kuthiwa ke he strengthened, he was strengthened in faith. Ha. Uyabona ukuthi mawuba persistent, uba consistent kulokhu uNkulunkulu akushoyo, uThixo wenze njani? Uyaqinisa ukukholwa kwakho. Oh bazalwane, may God strengthen your faith. uNkulunkulu aqinise ukukholwa kwenu. Ningabi ngabaxegiyo. uThixo aqinise ukukholwa kwenu. Thiwa ke he was strengthened in faith. Yizwa nje lo baba, ingane ayikho la ekhaya, omakhelwane bayasibuka ukuthi onini bashada but asiboni ngani. Thiwa akagcinanga lapho, waqhubeka enika uNkulunkulu udumo. Aha. Lithini bese landela? Awu nakho ke. He was fully persuaded bazalwane ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza lokho akuthembisile. Ake ngikubuze uyam are you fully persuaded ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza into ayithembisile ngabantwana bakho? Ngebusiness lakho, ngecareer yakho, ngokukholwa kwakho, ngeministry yakho. Do you believe? Are you fully persuaded? Yabona ke le angifuni ukudlula kuyo kalula. Le inkinga ke. Kuyinkinga ukuthandazela umzalwane ongafikile la. Ngoba manje sekumele usebenzise your own faith ukumtransporter from where they are to a position yokuba fully persuaded. That is why like we believe in the authority of the scriptures. By the scriptures we are pushing you to the position yokuba fully persuaded. Ake simbuke ngesiZulu, cha ngipha ngesiZulu leli verse. Ake sibuke lo fully persuaded ngesiZulu lithini. Angifuni kube khona ukuthi wayesekwitiza lapha ngangasamuzwa. Nakho eqinisekile uyabona ukuba fully persuaded kusho ukuthini? Kusho ukuba njani bazalwane? Uqiniseke, qinise. Lento eniyisho aniphinde futhi bazalwane. Uqiniseka. Khona bengilifuna elijulile manje aliphuma. Ya, asime lapha ke eqinisekile ukuthi ke lokho akwethembisile uThixo unamandla. Kuyinkinga ukuthandazela umzalwane onjani ongaqini. It's a challenging because uthi uqeda kuyithandazela nayi issue aphinde afona complain futhi uyibuza ukuthi imuphi kumthandazo kumele ngiwukhiphe manje ngoba nama ngiyithanda ngisho ngiyithandazela mina. This is how far I go and I let God be God. Fana ngisho uthandazela umuntu, be healed in the name of Jesus. Yes, thank you Lord, I'm healed. Eh? Ubona ngithandazela umuntu ongekho fully persuaded. Yazi mawusuyiqonda into yokuqiniseka i-healing uyikhetha uhleli phansi because your wires in the spirit are so open to the moving anointing endlini. I always testify ukuthi ngake ngasuka la ngaye Northwest to see my own pastor, uyabona.